So njengoba ngitshela nje sengaphakathi amacala lokho eqhubekile ngena ama-police station uthi uyadlwengula lesi silwane siyadlwengula ngaphandle sibhizi isilwane la ngaphandle siyadlwengula yena uboshiwe la ngaphakathi and abantu nabo amaphoyisa lawa wayi-understand indaba yokuthi mangabe uzosho ukuthi hayi khona isilwane sikanje esizenza yena bayitshela ukuthi uyeqa lapha ngaphakathi khona amaphoyisa amsizayo eqe ahambe yoqhubeka nalo msebenzi wakhe bevela wenza. Then wena uxoxa nomndeni because nomndeni phela ungene lesi sigigaba sokudlwenguleka uthini bayayikholwa lento noma bayikholwa? Nina bendlova namandla nina bendlonde nophapha ekhanda enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le Black Live TV igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika igama lami King Sichaka ngwalapha yakaluqa thembeke ingane zakwethu thini kahle niphilile nishapu nimoja ake siphinde sinamukele kwesinye isiqephu sethu ubudlu bekhasini sizokhuluma ngezinto nje ezithinta abantu nezinkinga zabo ekuthwaleni nokuhlangana nabantu ke abathwele siza ukuthi mhlambe kuhambe kwaze kwafika sibonga uthando yesupport esineke nje ninaso ngathi yabo sinithanda ibhadi nina futhi asike lo dabeni lethu namhlanje siza ukuthi ngabe sihambe sethu sokhuluma ngani zothini ngithina namhlanje intokazi asibingelele. Yebo sawubona bhuti njani? Sikhona njani nini? Ngiyaphila nami. Nkosi yami yabona nje mangibuzwa intokazi ninjani ngivele ukuthi icoso lo. Hey nkosi yami. Awumbe wondawo nengane zakwethu. Right sis asingene la odabeni mhlawumbe sikuze mhlawumbe nendlela ukuthi uzethula ukuthi ngubani bakhulele phi noba. Oh okay igama lami nguNtomzodwa ngwakaNxumalo. Zwethu. Ngikhulele endaweni yaseMelmoth eHubusha. Okay. Yeah. Ufunda khona. Yebo ngafunda khona amabanga phansi ngaze ngaqeda ngifunda khona. So ekhaya besihlala siwumndeni nje impela omningi because nisithembe ekhaya. Sure. Yes. Kwagogo omncane nakwagogo omkhulu. So kwagogo omkhulu bebe right ke kunathi thina bakagogo omncane. So thina bakagogo omncane ngisho sesifundile nje sesiqedile hayi izinto bezingahambi kahle. Yebo. Yeah, kwaze kwaba ukuthi ke ngiyaphumela ngaphandle ke ngishiye ekhaya ngithi ngiyozama okukamanto. Yes. Ayike mangihamba ke ngize ngizofika empangeni. Mangifike empangeni hayi ngafike nakhona ngathola ungamatohanyana ngaqeda futhi nakhona ngabona ukuthi hayi akuhambi kahle ngiyabuyela emuva ekhaya. Okay kwaze kwaba ukuthi ke mase ngibuyile ekhaya kuba khona omunye ubhuti ongi-introduce kumngani wakhe. Yeah. Athi lo mngani wakhe u-MC nje udlala endaweni ezi-right. Sure. Yes. So ayike nami ngavuma ke because ngangibona impilo yasekhaya sasiphila. Ngitshela ukuthi hayi ke manje kusho ukuthi ngizongena. Hayi ngangibona ngempela ukuthi yabona ke manje hayi ngiseyintweni. Yeah. Hayi ke mangifika ke kulo bhuti okay nje qale kube mnandi mangabe hamba lamagiga akhe nakhona futhi bekuwa amagigi nje kodwa angekho kuleyo level. Okay masihamba nalo bhuti ayisiqale sihambe nje kube mnandi kuze kube ukuthi ubhuti ufuna ukuvela ekhaya. Hayibo. Sewena. Hayi ngiyakutshela yibi lo waya ngitshela abazali ekhaya nabo ke ngoba phela vela ngisho ngishilo ukuthi besingekho right. Sure, yeah. So nje into ehambelana nemali bebe yes. Ayike ubhuti avele nangempela ekhaya kuba ukuthi uyalobola kuze kube ukuthi ke manje sekufanele ukuthi sishade nalo bhuti. Okay kulungiselelwe ke lawo malungiselelo ukuthi siyashada nobhuti. Hayi nangempela kuze kube umshado wethu ke uba impumelelo sashada. Okay ubhuti athi mangabe seshadile ngiqale ngihlala ekhaya mina ngingahlali naye ubhuti. Senishadile kodwa? Sishadile. Hawu. Yena uhlala empangeni mina ngihlala ekhaya. Ekhaya. Athi khona izinto asazilungisa. Ngixake ke manje ukuthi umuntu ngase seshadile kade silangazelela ukuhlala ndawonye ajike manje angibisele ekhaya yina khona izinto asazilungisa. Hayi ngi-understand ke nangempela ngihlala ekhaya. Yebo. Ngihlala ekhaya ngiyacabanga ukuthi ekhaya ngahlala mhlambe unyaka.
Then the following year wabeke esebuya esesho ukuthi izinto sezi-right, sengingamuva ini naye emzini lo owayesewuthengile. Oh. Okay. Yeah. Okay, sihlale ke nobhuti emzini wethu. Sishada nje vele besingakabi nangane. Okay. Sihlale mhlawumbe kwaphela inyanga ezu6 sihlezi. Ayike ngikhulelwe. Mangikhulelwa ke ngiyitete ingane sihlala khona la sobabili. Sibe nengane yokuqala yomfana. Okay, mangabe sesinalengane yomfana yokuqala. Ubhuti aqhubeke nalamagigi akhe awenzayo. Mangabe eqhubeka nalamagigi akhe kuba ukuthi manje sekukhona into eyenzakalayo engasayiqondi. Okay. Ubhuti lona kube sengazi ukuthi manje mangabe kuba ukuthi ubhuti lona ke kuqhamuka amacala engawazi manje ngihlezi naye la endlini. Kuthiwa ubhuti uyarape and mayirape urape ihlobo zakhe. Mangabe ngimbuza ubhuti ngalento, hayi ubhuti abe umuntu ongayazi lento ayiphike yonke lento. Kodwa njalo usuku nosuku amacala ayafika ukuthi uyayenza lento. Ehlobeni. Ehlobeni zakhe even naseyinganeni zosisi bakhe. Mana ke nina nobabili kwezocansi benihamba kanjani bene-active? Yonke into imnandi si-active akukho la khombisa khona ukuthi nje khona inkinga ekhona. And nami lento engixakayo ukuthi kanjani ngoba phela mangabe sindawonye senza nje yonke into ibe normal kahle. Kodwa futhi manje sengizwa lezi zinto engizizwa eziqhamuka emasayidini. Yeah. Hayike eloke eqhamuka lamacala nginga-understand ukuthi kanjani. Kuze kugcine kufike lana ekutheni khona ke manje ubhuti usisi wakhe amvulela icala ayi abosha ubhuti. Jeez. Lento ulala nosisi wakhe ingqo ekhaya. Ngqo sisi ozaluma wakhe nobaba wakhe. Even nezingane zikasisi wakhe abashana bakhe. Ngikhona mina. So umisa kanjani iqhubeka kanjani yonke lento ke mase esevula icala usisi wakhe? Okay, usisi alivula icala ke ayi ubhuti agcine esevaleliwe ngaphakathi. Sure. Mayevalelwa still asaqhamuka lamacala ukuthi uyayenza lento. Ngixakeke ukuthi kanjani manje ngoba phela uboshiwe lo muntu akasekho. Bathi uyaphuma ngaphandle. Azoqhubeka nalento ayenza bathi bayambona kodwa yena uboshiwe. Usejele Ngikhuluma nje. Ama police station kuvula amacala ukuthi uyarape yes. Ilento engixakayo ukuthi kanjani ebeboshiwe futhi. La koza sesingixoxela ngifuna ukuzwa. Hayike kuba ukuthi ayabuya amacala ukuthi yena usarape kodwa futhi uboshiwe. Ayi ingidle lento because bengiloku ngimvakashela ejele ngimbuza kuze kwafika lana engithi khona manje sengikhathele. Ngafisa ngisho ukumdivoza ngoba manje angisazi ukuthi ngithini. Ngihambe ngiyekena ngimvakashele njengenjalo njengoba bengijayele umvakashela. Ayi mangifika ngifike ngimbuza ukuthi ayi ngeke phela manje kwenzakalani kanti imini engasazi phela manje ngicela ungikhulule ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Hayi ubhuti asiqala istory sakhe. Angitshela ubhuti ukuthi wayethathile isilwane. Nini? Shuthi yonke lento phela uyenze ngalesi sikhathi angazi noma uyenze ngalesi sikhathi lesi esathe mina ngihlala ekhaya yena uzobe esalungisa.
asho ukuthi wayethathile isilwane enzela ukuthi njengoba enalamagiga wenzayo kuba ukuthi amngenisele imali. Cause uthi bekwazi ukuthi mangabe esegigini ethize ebekwazi futhi ukuthi ebekwenye ebebaka u2 abamba amagiga u2 eyedwa. And abahleli bemcimbi abayinothisi yonke leyo nto abantu. Okay. Angitshele ukuthi wayethathela izinto enjalo nanokuthi ubefuna ukuthi athuthuke kulebu MC bakhe efuna ukuthi abe nemali. Hawu kanjani na? La ngifike ngaxakeka khona ke nami ngangabe ngisazi ukuthi kumele ngenze njani. Sure. Asho ukuthi njengoba eboshiwe njengoba kusala ukuphuma lamacala ukuthi uyaqhubeka uyarape akuyena lo rapeayo lesi silwane lesi engazi ukuthi sesiphendukile sazenza yena nje beboshiwe sona siyaqhubeka lapha ngaphandle senza lento le umsebenzi ebesivele sizowenza. Hayi yabona nje mina ngezinye indlela mama wena ufuna ukungitshela ukuthi ubhodi ngasikhathi lento eqala yayimsebenzela kahle ngoba emenzela amagiga u2 ngasikhathi sisodwa. Kodwa ukuhamba kwesikhathi siyezinto wrong isebenzisa ubuso bakhe endaweni wrong. Yes. So njengoba ngitshela nje sengaphakathi amacala lokho eqhubekile ngena ama-police station ukuthi uyadlwengula lesi silwane siyadlwengula ngaphandle. Sibhizi isilwane la ngaphandle siyadlwengula yena uboshiwe la ngaphakathi and abantu nabo amaphoyisa lawa way understand indaba ukuthi mangabe uzosho ukuthi hayi khona isilwane sikanje esizenza yena bayitshela ukuthi uyeqa lapha ngaphakathi khona amaphoyisa amsizayo eqe ahambe yoqhubeka nalomsebenzi wakhe bevela wenza. Then wena uxoxa nomndeni because nomndeni phela ungene lesi sigigaba sokudlwenguleka uthini bayikholwa lento noma bayikholwa? Hayi abayikholwa yabo nje ngisenkingeni angisazi nami ukuthi kumele ngenze njani angazi noma kumele ngibaleke kulowa muzi ngibashiye ngoba yonke into manje sibheke mina umnikazi wayakasekho. Umndeni awuyikholwa nje leyo ukuthi isilwane intontoni bathi nje uyena babona yena exactly. Before bewukutojala ebudekile bexhumana nomndeni indlelani benobudlelwano obukahle mhlawumbe mawuzona. Bebe nomdlelwano obuhle ngoba phela uyena obebasupporta vele nasemndenini nje ebaphethe kahle yonke into ihamba kahle. Ijike lana ke manje sekwenzeka lezi zinto. Nina abantwana mos? Yes sinabantwana. Ithini future kubatwana bakho mawabhekile ngesimo esifana nalesi njengomama uyafuna ukuthi ubone umyeni wakhe sizakala noma uthi ayilimeze ejele mayilimaze ejele indaba yengane zenu uzothiwa nini? Angifuni uqamba amanga. Gona ukumbona esizakala ngiyafuna. Kodwa futhi manje inhliziyo yami angazi ukuthi ngathini because angimazi ukuthi yini eyazi yamenza ukuthi akhethe ukungena entweni ekanje. At least mhlambe kuthiwa wakhuluma nami before ayenze lento sibonisana mhlambe nami ngabe nginayisay kodwa njengamanje imini engisele kuyona yonke lenkinga yini ungaphakathi abantu babuka mina la ngaphandle engathi nami ngiyayazi lento ekube nangiyazi mina. The day nihlangana la nahlangana khona uze ukuthi umsebenzi wakhe unika nje ikhona into ekhombisa ukuthi unayo imali noma engekho waye kusimo esinjani financial mawumbuka? Njoba ngishilo bhuti ukuthi ngalesikhathi ekhaya lami la sikhulele khona esayidini lami besingekho right. So ngathi mangihlangana nalo bhuti ngambona nje ubhuti right enemali. So ngabona ukuthi hayi ke nami la kushuthi ngiyitholele umcibo. Ngagcina sengenile ke kuyena. Athi iphuze la manzi lena. Ngomisa. So njengamanje uthi uboshiwe? Yebo uboshiwe. And usevulelile isifuba ukuthi into eyenza uthe kunama case akanje yini? Usesivulile isifuba. Uke wazama ukumsiza kwenzakalani? Uyile mhlawumbe la ayithola khona lento kwenzakalani? Okay. Ungivulelile isifuba wangitshela nanokuthi lento wayithathe kiphi. Okay, sengihambile ke ngazama ukuthola nala lo muntu lo owayemnikeze lento la akatholakala khona bakuthiwa bekuwale kombazwana. Sengihambe ngaze ngabuya kombazwana ngibona nje. Habe.
mangifika kombazwana lo muntu lo okuyena wayemnikeze lento akasekho kwayisemhlabeni. Into engayazi nje ukuthi ngizoyithini mina manje le. Because phela manje lento ibhizi la iyahlupha and kuthiwa fanele lento lena yakhe iphume kuyena iyongcwatshwa. So since esangasekho lo muntu wayemnikeze lento angazi noma usazosizakala yini. Ngoba angazi ukuthi izokhishwa ubani. Mhlambe ngoba zonke izinto phela siya sixoxa nabantu sibasitshela ukuthi izinto ziyahlatshelwa kwenziwani nani. Ayikho nje into euhlaba ekuthile eyayikenza ngisahlala ndawonye oyikhumbulayo wena ayenza manje mawucabanga ngibona ukuthi nayi lento wayenza lo muntu. Ekuhlabeni ngabe ngiqamba amanga, angifuni ukungasho ngabe ngiqamba amanga. Wayengeze ngahlaba. Ngingazi ke phela noma mhlawumbe lento yakhe ube yenzela ngaphandle yini. Kodwa nje la egcekini ayikho nje into encane eyayingangisolisa ukuthi khona into akanayo. Njengoba usubuye embazwana kandola namhlanje. Okusho khona ukuthi uyafuna ukumsiza umyeni wakho. And ngiyafuna ukumsiza ngenzela nezingane zami. Because lo mncane ogcina akamazi nje kahle because usano 18 months ngikhuluma nawe. Kungcono uboy lo esamthola emva komshado uyamazi. And ngiyafuna ukumsiza mangimsiza futhi engathi lento ingaphuma nje kuyena abuyele kulowa muntu engathandana naye ngimazi. Hayi manje lento akayiyona nalento abantu abayishoyo ngayo ukuthi uyadlwengula yonke leyo into. Mawucabanga wena njengoba umthetho usendaweni yawo nokubantu besintu kusendaweni yawo kungakwazi ukusebenzisana one day ukuze kulekelela umyeni wakho mhlawumbe kube nesivumelano siba khona mawubuka nje wena general. Mangibuka nje kunzima angifuni ukuqamba amanga angiboni ukuthi kungakwazi ukuthi kusebenzisane. Because nabo umthetho nabo bathatha ngendlela yabo nalabo bangala bathatha ngendlela yabo. So nje angiboni. Into engayazi nje ukuthi ngayithini angiyazi ukuze makuthiwe indaba yoxoxela amagwaba bechobana iyona ke le. Ngoyixoxela amagwaba bechobana. Dama asithemba ukuthi usizo sokwazi ukulithola sithola ukuthi nathi mhlawumbe khona indlela yokusizala kodwa ngiyasho namanje udaba lakho lweyinsumansumane kakhulu ngoba lo muntu ungaphakathi njengoba ngaphakathi nje nomthetho udlala indawo yawo and kunzima ukwazi ukuthi uzoyivuma yonke lento but sizozama umuntu amasibona usizo latholakala. Ngingabonga bhuti. Asibonga kakhulu ngoba kunzima khona angifuni ukungasho. Kunzima. Babukele Black Life TV emakhaya igama lohlelo yempande zama-Afrika njengoba wazi usuku nosuku sivela nodaba olwehlukene sikhuluma nabantu ngokuhlukahlukana sizwa nje izimvo zabo nezinto-ke ezibenza bagcine sebefikela ekhaya. Now siyamuza sizokhuluma ngaso kwalakha athi liboshiwe kumanje lalikade lithwele lathwala ngento umkhovu. So umkhovu uthema ujike ekugcineni wagcina sewenza izinto ezimbi kubantu njenge-rape urape abantu kodwa kuvela ubuso bukamkhwenyana wakhe okwenza ukuthi namanje obesejele amacala ayangena ubuthaphuthaphu police station kureportwa ama-cases e-rape omuntu vele ongaphakathi okungazeki-ke noma uyaphuma noma kwenzakalani kodwa sisuthi umnyombo sewuthole ukuthi wathwala so nomuntu amnika lento akasekho emhlabeni. So asazi mhlawumbe kwahlangana into kanje oyizwayo okuyibone ake sixoxe nawe sizwe ukuthi kuthini ukuphawula kwakho lapha kwi-comment section yethu ahlangane khona. Otherwise please like and subscribe niqhubeke nesisupport le Black Life TV igama lohlelo izimpande zama-Afrika lami King Sichaka ngokaloqe yanithanda nezwe. Is the Black Life TV